Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi uyaphila-ke. Mina ngizocela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke ungabe usamusha-ke kulona-ke leli khasi-ke, leli-ke wenze okulungile-ke laphana-ke ungixhase-ke ucindezele-ke ibhathini u-subscribe nje akubizi imali, kumahhala nje awukhiphi nesenti-ke elimnyama-ke. Leli-ke khona uzokwazi phela ukuthi-ke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha-ke nje engizobe ngiy'faka kulona-ke leli khasi-ke leli-ke kusukela-ke manje-ke ukuze ungaphuthwa izindaba njengamanje ngawucindezela-ke ibhathini u-subscribe njengamanje-ke. Udaba akulethe lona-ke namhlanje-ke laphana-ke lithi-ke umlisa-ke laphana-ke utrenda kakhulu ey'nkundleni zokuxhumana-ke laphana-ke mfoka Umyeza-ke lapho ujwayele ukuhlaziya-ke ipolitiki. Useveze-ke okunye-ke okungaziwa-ke laphana-ke ngokuhlangana-ke kwe-A_N_C na-ke kanye ne-M_K-ke waveza-ke nokuningi-ke laphana-ke nge-G_N_U waveza okuningi kodwa-ke angifuni-ke mina ukuthi wezwa ngami. Phela nje ngidlala le video yakhe-ke lo mlisa-ke umlalele umuzwe ukuthi-ke uthini-ke. Mina ngicela lapha usuzumzwile-ke ungene ema-comment section-ke ushiye uvo lwakho-ke wena ucabangani-ke ngalo-ke lolu daba-ke lolu-ke usuyangixhasa-ke ucindezele-ke ibhathini u-subscribe, subscribe nje akubizi imali kumahhala nje awukhiphi nesenti-ke elimnyama-ke leli khona uzokwazi phela ukuthi-ke uqhubeke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha-ke nje ezobe ngikufakela zona-ke kulona-ke leli khasi-ke leli-ke kusukela-ke manje. Ukuze ungaphuthi iy'ndaba njengamanje ngabe ucindezela-ke ibhathini u-subscribe njengamanje-ke nayo-ke le video ke awuyithokozele. Hayi ingane zakwethu konakele iqembu leli losomathuba nakagogo hayi ngathi bayabuyana baba yinto eyodwa. I-GNU uma ngithi ngiyezwa ngandlebenye ngathi iyabulawa sebehlangene bathi vele bona babe yinto eyodwa nasekuqaleni. Yikho nje kuphela ukungaboni ngasolwini. Asazi wayehambe ebheka isikhundla ngoba ongasukwa ANC ngeke asithole isikhundla. Nangu noBusisiwe Mkhwebane naye uphumile ngapha uyaqaqa umkhokha Malema laphana kubi. Nakho ngalenkathi ngolwesihlanu kade ku-announcewa indaba kasibani uWillis Mchunu noBusisiwe Mkhwebane ukubuyela eqenjini ngoba sebethole futhi ikhundla befika nje bekuphuma ngapha uconvener I think eLimpopo noma eMpumalanga uBusisiwe Mkhwebane nangu uWillis lapha engathi uzoza nesikaPrima saKwaZulu Natal. Asazi kathina ama negotiations phakathi kwabo no-ANC. Aze ngamzwela uMalema ngokuyiqaqela into yakhe kubi noFloyd naye ngapha ubhizi uyatheza ngale kwaMalema and uhlukanisa more kunasekuqaleni. Ngale nkathi-ke laphana late kade kuphuma umhlangano ngolwesihlanu eHawutini, lezi ey'katata lapha zamrekhoda kwaze kade khuluma lapha ekhala ukuthi alikho iqembu eliney'nkinga elinama-faction njengeqembu likababa. Ngize ngafunda nje enye into ukufakazela leyo nto leyo kade iphuma lapha kuSihle Mavuso. Athi Zuma said they are fighting all structures and due to the party has become a joke to outsiders and dictators. He added that some members now go around carrying guns. Lento engangiyibabaza la e-MK ukuthi u-addressa kanjani abantu uphethe isibhamu, yini lento ongayithembi lento le. Abantu baze ngey'nhloso ey'thile. Ngakhuza ngathi mina usuke unenkinga hlehle ungacabanga ukuthi MK ikhona into engayenzela iNingizimu Afrika engcono. Uyazi formation yakhona it was from anger ngesimo sezinto ey'thile from ANC. Recorded about the challenges. He said there is no political party that is fighting like us. He then asked members to always resolve differences through the civil dialogue. Zuma also told the meeting that he will disband MK party faction in KwaZulu-Natal, calling itself Do or Die. The faction took its name from those who defended Zuma when he was about to be arrested in 2021. He said disbanding this faction will be one of the top priorities as soon as he gets to KwaZulu-Natal, and he can't allow to use his name to cause divisions. Uvele nje konakele. And bathi utata unenkinga. Bathi ufika into ayikhulume ngapha abonisayo nondodakazi wathi wathi. Uthi usahleli naye uthola usuthola umbiko wokuthi usudisbandwe kube ngathi akazi kanti hayi wazi kahle straight. Kodwa nje kube ngathi uyama ngathi iqembu selithi kanti into esuke isidiscusswe ngaphakathi indlela nje akasmart ngayo. Kodwa ke sesifuna ukuzwa la ngoba kuthiwe ngathi isithunywa kakhona sakhulu kakhulu. Khona omunye okwatshela inkabi yami nje angazi uzoba yini la la KwaZulu Natal wathi wathi ukuthi angazi noma uzoba lapha kwesob deputy noma uzoba yini lapha ko finance nani nani u-ANC mawulungisa lento yakho akwazi kanti abantu bayinto azizikho yonke lento le engathi kuyaphithizela kwaphela hey izindaba ziningi ziyaphuma bayiputshuza ngapha MK ukuthi hayi ke siyahlangana manje imisebenzi iyaphuma kwenzakalani uzovala uma kuwina lento yokuhlangana ne-GNU wathi wathi kuba kanje yonke leyo nto leyo asazi asithule sibone leli viki leli ukuthi kwenzakalani. Ah so icela ivuthiwe bocabanga ukuthi osopolitiki abantu.